Sanibonani la kwaNshuphakama, nibingelelo sifundo. uKhuzani usemangaze abalandeli bakhe kanye nabalandeli bamaskandi nje bonke lapho khona ethenge ibhlukwe elibiza kakhulu inani lakhona elibekwa lapha ku-4,000 namanikiniki. Okukhalisa abalandeli kakhulu-ke nali nje leli bhlukwe mbukelo wethu olibonayo lana. Bese-ke umfo kaMpungose ubesekhala lana ngabantu abanomona abalokhe bethi unenyoka. Uye kukhulumile-ke wathi ukuyikhandla kwakhe uthi uma esethola imivuzo yakhe ukuthi uyayikhandla, usebenza ngokuyikhandla, abantu bese bethi unenyoka. Ngabe uthini wena umbono wakho mbukelo wethu ngalolu daba lokuyikhandla nokuthi unenyoka uKhuzani nabantu abanomona? Sacela nje ushivo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga. Lekile ukuthi makusetshenzwa sebenza musuba yivila ngoba nje ubuyivila nje ulindele ukuthi abanye mabephumelela bese uthi banenyoka. So ngokuvama amavila la avamise ukuthi abantu mabephumelela bathi banenyoka ngoba ngesale sisebenza bona basobelele bona bebhizi behla benyuka bebephusha impilo kumnandi singalele thina uma sesizuza bese beqala bethi ke sinenyoka. Anginayo inyoka ngimncane kangaka ngayidapha inyoka. Uma itholakala inyoka kuvimbeni ukuthi wonke umuntu abe nayo.